Umongameli Cyril Ramaphosa uza kuthetha nesizwe ngentsimbi yesibhozo ngokuhlwanje kulandela uthethwano indibano abenalo kunye nebhunga elijongene nobhubhane we-COVID-19 nongene kumsinga wesithathu sithetha nje. Ukanti umhleli wendaba zopolitiko uMzwandile Mbeje sengxangile eza kusinika imvuthululaboya ngesingakulindela kwintetho kamongameli. Siyakwamkela Mzwayi, okoko eli lingenile kumsinga wesithathu wobhubhane we-COVID-19. Intetho kamongameli ijongwe ngabomvu, abanye baxhalabile ngale ntetho. Singalindela ntoni? Sibonga kakhulu sisanda sibingelele nakubabukeli nebala usuku olubaluleke kakhulu lolu njengoba sazi ukuthi izwe selingene ehlandleni lesithathu lalolu bhubhane le-coronavirus. Lokho okusho ukuthi ngempela abantu baseNingizimu Afrika basengcupheni yokugula uma kuwukuthi akwenziwa lutho. Uzokhumbula ke ukuthi into eyenza ukuthi umongameli ezokhuluma nesizwe sisanda ukuthi abantu abahaqwa leli bhubhane sebenyuke kakhulu. Njengoba sebenyuke kangaka nje izibhedlela ayisakwazi ukubhekana nalesimo njengamanje. Lokho ke okufaka enkulu incindezi. Umbuzo komkhulu ukuthi njengoba kwenzeka lento futhi yenzeka esifundeni iGauteng okuyisona esizizinza sezomnotho, ngabe yimithelela ezokwenzeka ezweni jikelele. Yingakho ke namhlanje ehlangane nomkhandlu kanye necabinet kanye nondunankulu beyifundazwe ukuzothatha isinqumo sokuthi yini abazoyenza. Mhlawumbe into engicabanga ukuthi izokwenzeka kungenzeka kuthinteke lapho odabeni lotshwala. Yingani na uzokhumbula phela ukuthi njengoba ihlandla lesithathu selingene baningi abantu abangena ezibhedlela mhlambe kungena sidingo, abanye bangena ngoba balemele ingozini zeimoto, ngoba mhlambe abantu bebephuzile kumbe balwile bezovala isikhala sabantu ke abagulayo abangena ngenxa abaguliswa ukuthi i-coronavirus ibaphethe. Enye izinto esicabanga ukuthi umongameli mhlambe uzoyithinta lezo udaba lotshwala. Asazi noma uzovala ngqi noma mhlambe uzothi akube namahora athize okwenziwa ngawo. Okunye futhi mhlambe okungaphinde kwenzeke udaba lokuthi umthetho wewash i-curfew ngabe uzoyishiya ilokhu ekhona yini noma mhlambe uzothi ukuyehlisa, ngoba phela uzokhumbula ukuthi leli gciwane esisanda khona ukuthi liyazihambela lihanjiswa yithi abantu. Uma kuwukuthi ke thina asilandele imigudu le ebekiwe lizoqhubeka, mhlambe ke njengomongameli kuzomela mhlambe ukuthi ke ethathe izinyathelo ngempela ezosenza ukuthi sikwazi ukuthi nathi ke sime ekulenteni esiyenzayo. Mhlambe ngicabanga ukuthi into ezokwenzeka ikakhulukazi kulesifunda saseGauteng kungenzeka singene mhlambe esigabeni sesithathu lokho kuthiwa u-level 3. Okunye ke abantu abahlanganayo emaphathini ngiyacabanga ukuthi uzokhuluma kakhulu nalokho. Bese ke kuba udaba lokugonywa. Yebo ukugoma sekuqalile kodwa ukugoma lapha eNingizimu Afrika kuphansi kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi nalokho kuzothintwa kakhulu. Uzophinda futhi esitshele ukuthi ke yini abayenzayo ukuthi begome wonke umuntu waseNingizimu Afrika ukuze kuvikelele ligciwane sisanda. Sibambe ngazibini kumhleli wendaba zopolitiko weliziko uMzwandile Mbeje.